Lapha emakhaya sinibingelele kuMaskandi podcast onibingelelayo ububo kwamanyathi le kwesenquthu bafowethu namhlanje ngibhele insizwa lapha lensizwa ngiphethe iza nokwehlukile bafowethu iza nokwehlukile lapha umfowabo sawubona mfowethu yebo njani ngiyaphila kunjani namhlanje sivakashele mfowethu uzivakashele nje khona ufuna usitshela yona ngiqala nje kuwe mfowethu ngiqale yona ngizoba kulandela wena mfowethu uzibeke ithi uMaphumulo usukaphi wenzani kwenzakalani Maphumulo uMaphumulo uThabani kwaMaphumulo eMthandeni yeyeni uThabani kwaMaphumulo angisayizwa ngiyayizwa yini eMthandeni kwaMaphumulo eMthandeni okay mina nje inkosi yakwaMaphumulo ngase-ke sengithatha izwe-ke senginikeza abantu ngoba awukwazi ukuthi ugqoko mangabe selikhishiwe inyama egcwele ufuna ukidla wedwa kuyaye kube kuhle ukuthi unikeze abanye abantu yebo behle bese wena-ke kuba yikhanda umana-ke ukhona igama seMthandeni kuke noba sikhuluma nomunye umuntu uMavundla ukhuluma ngazi yini la seMthandeni kwafona umuntu wathi hayi nangizobe kujanda sephuzani eMthandeni igama lomuntu noma igama lendawo eMthandeni igama lendawo cause vele wayesekhulumela ukuthi akafuni bese eMthandeni ufuna kube sephuzani uyabona wabe selo yenyimpi nje azikide kanjalo khona nje indawo kuthiwa iseMthandeni ngaphansi kwenkosi ubuqwala okay asibo asimfowethu usiwashe uThabani-ke uyimhleli yemcimbi okay imcimbi kanjani nje uyaziwa nje eMthandeni ngengoma yamagoso akwaMaphumulo waphinde wasebenzisana noNtaba yaseDubai kwiKhuphuka Music Festival wayikhuphuka nezakho Khuphuka nje Khuphuka Music Festival iba kuphi yona iba seMthandeni alright waphinda-ke kuphinde enze nama-tournament ebhola ngaphansi kube company yakhe iluhlelo entertainment okay njengoba-ke njengamanje-ke ezokwenza intumezulu hayi wena futhi ngiyagomela ukuthi lo mgodi esowumba mhla ka-13 July hayi cha ngisho ingane eyiyogqiba isayozala sizoqopha umlando la kuzoqosha umlando nje eGoli lana eNewtown Precinct Park okay iprecinct konje iphi lena nje lapha kwebridge lapho yebo lapho lo ndawo lapho kunokudlala kwescrew nabantu abale phesheya konakele bhuti njengamanje sithathe uMaskandi sifaka khona-ke lapha hayi wena futhi asigcini khona siyadlula ngoba lapha nokubona kunokungena laba bomculo uthe ubajule ojulile lapha ngizokhona yini njengamanje bhuti kuzongena oMaskandi angithi uMaskandi usuthuthukile hayi cha ngalesa sikhathi kwakusase omkhulu babeshaya igenci nje kudlalwa ngabo kwehlela kobaba njengamanje sekukhona thina so nestopa lento sesitopha manje akusekho lapho okuzothiwa kungena obani kuphela obana abangeni yes esingakusho futhi-ke ibadedele Maskandi Festival njengamanje amathikithi aseyatholakala hayibo and ayahamba ayathengwa nje kakhulu abantu bawuthokozela umcimbi sisazophuma-ke futhi siye ey'ndaweni sambe sumemezela kodwa nje manje ubani vele no ngeke ngayibona ipost yabadedele impela bayisho na impela lisho ngiyayizwa so ngifuna ukuthola lapha ke mfowethu ukuthi uqhasheni kwakho asikhulume lokho mhlawumbe ukuthi eqhasheni kwakho kunento esebenza noma uzokwenza kanjani mhlawumbe abaculi balindele ini uthi mina tete angiqashwa wona badedele ibila eGoli mina ngabhuliswa amazolo so yikhale kanjani uzoqhashwa kanjani sinethimba lami ngoba njengoba ngishilo ngithi njengoba ngumuntu wakwaMaphumulo nje kwaMaphumulo ngiyaye ngithathe into ngithanda ukuthi sibambisane ngayenzi ngedwa so sibese siba nohlelo
ukuthi ngoba omaskandi baningi yes ayingabe bikho indawo okuzothiwa asiqashanga khona yeah sibese sambe sithatha ukuthi lapha sothatha obani emsinga sithatha obani kwamaphumulo sithatha obani emntubatuba obani bese kwanongoma obani yebo no yes sase sithi ama upcoming artist nawo futhi siwaqasha okay ngoba asifuni lento yokuthi umuntu ethi uzoyifeza okay kodwa asibe nendlela ezohlonipheka naye ngoba naye umculo lona asawuzama uyisiphiwo kuyena yebo futhi akazenzeli wona unabakubo naye abahamba naye so wena mangabe usumperformisa mahala ababakubo bazodinga yabo igcine umcimbi ungasabi lona isasase ehambeni kwesikhathi ngoba khona idaba zabantu ezikhalayo ngawo okay yosho indaba manje kuyenzeka ukuthi inyembezi zomuntu ziyayivala impumelelo yomcimbi wakho makuhlale ekhalwa njalo ngomcimbi wakho wakho akufunakala ikhalo kufunakala bonke abantu bejabule so ke sibe sesivula ipage okay leluhlelo entertainment yeah uFacebook ipage libhalwe uluhlelo entertainment yeah uluhlelo nje simphinde kabili okay yeah lapho ke ebebeka abaculi ke laba abasafufusa abafikayo yes abafikayo ebebeke sebe ziphakamisela bona okay ukuthi bafisa uba ingxenye yomcimbi yeah nabantu ke babafakazela okay lokho ke okwenza ukuthi nane page linakeke yes ngoba namanje nje lokho likhulu lenjalo so siqambe sikhiphe iposter yabaculi laba esebedumile yes dobe vele ipage selikwenye inamba lithe lakho umanyathi ngoba nje ezokhipha kusasa sasa yibe ngizokhipha kusasa khona ngimdala ngingaka ngizoba ivuana ngizombiza ngevukana kuzomela ke mase sikhipha isidami kusasa ngingene mina epage lele kuhlelo ngithi ngikhona nami uthi nawe uyafisa uba ingxenye yomcimbi bese umshiso nomdidamanzi bezofakaza bese nibheka lapho ukuthi umi kanjani ngomanyathi lo ufakazelwa abantu abanganjani othi yena usekhona impela endimeni yeah after lapho ke bhuti sothi masiqeda ngoba iprocess yakhona besifisa ukuyiqeda leli nje esihamba nalo njani hayi wena siqeda iprocess yakhona ngoba sifuna ukukhipha ipost yabaculi ngoba konakele bhuti i13 seyiseduze abantu bawulindela umcimbi ngikhuluma nje ngisho eThekwini Mpumalanga bathi abantu bayeza emcimbini bafuna ukuzobona igoli bafuna ukuzolanda imamali zomkhulu babo ezasale omkhulu babuyele emakhaya sebephethe amajasi futhi namavolo Samson bayeza abantu lento lena inomehluko nje manje emakhaya sezochonyelwana kuthiwa hayi thina eThekwini sina lemcimbi kuthiwe igoli nalo izobethe hayi nathi sinayo ibadedede no okay ke bese lapha endabeni yabaculi so ke next week soqala iprocess ya kuzokwenzeka kube ama like ku Facebook or kuzoba ipoll okay then lapho ke sobe sesithatha ama upcoming artists awu15 kube wona azoqashwa ngemali futhi ehlakaniphile angeke sithi zogibela kahle nje kube badededele akekho umculo ozogibela ngokuthi obazi bani stage wenzela bani wonke umculo kufunakala athi mangabe ehla stage kubadedele kubo kube kudliwa
Shusho umuntu ozogibela stage badedele uzobe ezosebenza. Baculi nithatha ilizwe engahle. Anikwe ipromoter lapha. Ene mawuya lapha na hamba uyosebenza ukuthi bawehla ubone omunye umciki lo umhleli ngoba lapha yebo abadedele kodwa kuzobe khona abanye abahleli abazobe nibhekile. So nje ake niyeke lento yokuthi mangabe niyosebenza niyongena ethatha ngelikala bese niyadlala aniyosebenza bafuna isayivesi encane. Kanti ibhodi ke futhi ke engakusho kunento engajwayelekile ezobe iyenzeka lapha. Yes. Ngizolinganisa nje ngabafowethu amakhabazela. Okay. Abafowethu ngoba bona ngiyakhona ukukhuluma ngabo. At any time. Ngiphinde ngilinganise ngontaba yase Dubai. Naye izizakizwe ke lezo. Umfowethu naye lo. Umfowethu naye sakhathwa sonke sakhula sonke. Utase Dubai naye wakhathwa. Sifunde iPrimary 1 safunda high school A1 sadlala ibhola sonke seze ebholi sonke kanye. Sesiqhathweni futhi hayi sakhathwa naye umfowethu. Wayedlala ukijubayi. Hayi wayelwa naye. No hayi ukuthi uyambona ukuthi insizwa semakhaya no. Insizwa kanti nakhona ngapha. Hayi wena iyayiphatha le. Nangakhona ngapha. So ubulanisa ngabo ke ukuthi yebo njengoba nananengoma ethu usibali. Yeyilo ngoma. So ke abantu bayithanda yangoma leya. So kunohlelo esizokwenza ngalo kubaculi bakaMaskandi. Laba bazobe bezo sebenza la emcimbini ukuthi thina siyiluhlelo entertainment nabalandeli khona indlela okuzovotelwa khona izingoma abazoyiperforma kulomcimbi. Okay. Webadedele. Umuntu ezodlala ingoma ayithandayo. Hayi cha ukuthi ukhipha izolo uzopromote ingoma yakho cha. Ingoma lesiyithandayo thina. Laphana sifuna ingoma esiyithandayo. Ngabe nezwa nenzokuyele emumva abanye. Kanti futhi njengoba bezobe bezosebenza. Yes. Nabalandeli futhi bakhona bazoba nenhlahla abavote kakhulu. Hayibo kube ukuthi lo mlandeli ngoba uvote kakhulu inamba yakhe ivote kakhulu ukunezinye. Aba-10 bazothola imali engaba 5,000. Mana sengiyalahleka la ekuvotweni sekuvotelwa abantu manje kuzovotelwa izingoma abazoyiperforma emcimbi. No sengiyezwa ukuthi sengathi phela bazothi uvote. Okay sengiyitholile. Then lezo ngoma lezo abazobe beyiperform. Let's say okay amakhabazela anengoma ethi imama. Anengoma ethi impama yomlomo. Anengoma ethi zinhle. Okay. Anengoma eziningi ezihlukene yabona. So abantu uzobe umuntu efike eshaya icode le esikhiphi la ngithi angene ngaphansi kwinamba yamakhabazela yabona. Avote okay amakhabazela awunana number 1 ashayo unana number 1. Yes. Then bese kuvela ke lapho okuthiwa khona akakasho ingoma ezu3 afuna amakhabazela ayidlale kulomcimbi. Umuntu asho ingoma zakhe ayithandayo ngoba kahle lento yoqhawelami ayisekho bhuti. Iyavala manje. Thina njengebadedele sidedela bonke abaculi. Sidedela futhi abalalandeli. Awubeke nje apha ebaculini uma ubheka mhlawumbe ngabe bangakhi nje. Siyakalekisa. Abaculi esobe sinabo kuba 40. Plus 15 le nomsubali naye. 15 kusho ukuthi i55 plus i-guest artist A1. Lapha ke ninjani imiming noma no live khona nawo? Njengamanje kusase imiming ngoba umcimbi sawuqala. Okay. Kodwa okulandelayo ulive uzoba khona. Should we my future plans abadedele mathubi we second annual nje uzoba khona uzoba live. Is uzoba khona ulive. Okay. Uthi amathitha akutholala kuphi? Amathiketi akhona eTicket Pro. Okay. Nazo zonke nje izitolo zeTicket Pro.
nelink futhi khona online tholakala umuntu engangena kwi Facebook page ye luhlelo entertainment uzoyithola ilink la mawuthi indawo zezamali ukuze nabantu abaningi basese Shoprite ngazo uyayifaka nayo cha iShoprite asifaki sifaka ispa okay iPostnet okay alright lathola lakho njengamanje okay ngenzela ukuthi umuntu azi ukuthi kube lula kube lula empilweni ngoba ukuthi azofuna wena futhi ticket ayingeke mina nje kanti ke webhoot kuzoba khona umehluko kule game alikho le gate ningasipushe egate nama VIP wethu futhi engakusho kuyoshaya umhla ka 5 July amathikiti ayobe seyaphephwe wonke hayi ngiyakuzwa ngoba umcimbi usebantwini ngibone ngathi mhlambe umuntu mhlambe khona lapho ahambe khona kanti cha asambanga ndawo yazisakalela eMozambique sekuyisikhathi sokuthi badedele yenzeke amathitha kwamalini hayi bhuti atholakala phansi impela acoshwa phansi impela 150 yonke umcimbi 150 awunawo amanye ama-package cha ama-package e-VIP ne-VVIP akhona kanti futhi lapha khona enye imfihlo-ke engeke ngikwazi ukuyidedela njengamanje uyazi ukuthi kodwa nje senganihlebela iqala ngebadedele khona i-VIP yabantu abangaphuzi okay non-smoking areas yabantu nje abangaphuzi ibhuti nabo emcimbini eminingi kudala bevalele so ke ibadedele iyabadedela-ke nabo uyazi ke njalo akusikhuluma indaba ngoba angisho ukuthi mhlawumbe ngingangizwa kahle ningizwe kahle ikhona ukuthi mawuthiwa book itafula lapha kuthiwa kunabo lonke amagama otshwala and then mina angiphuzi lokutshwala lokho ngithola ngasakhona iyongena lapha so bathi leyo futhi sibonge lokho sekuzoba khona uma ngabe ungafuni itafula enotshwala ufuna elino drink bakho lekhokhi lesprite uyabona ibephenga okay kanti futhi ke siphinde sabona ukuthi bakhona abafisayo ukuyohlala kulawa amatafula sasesenza i-VIP futhi yamasingili okay ikhona nayo nangifuna ukuhlalela ngedwa mawufuna nje ukuyihlalela wedwa noma mhlawumbe ufuna ukuyihlalela nesinqandamali sakho awufune kuphazanyiswa so asikuphoqile lapha etafuleni leliya kukhona nawe okwakho ozobu unako njengoba sikhuluma ukuthi leli viki siyawadedela impela ama-package yes yabona into esijahe kakhulu yoba package uzoweza mayithi ama-package etafuleni sibangaki and then sikhokha malini sothola etafuleni lethu abangaphuzi bafowethu ngicela ningifake kole abangaphuzi ngikona sifuna impela nabasondakho kule game abeze emcimbini akhona amatafula abo kanti futhi ke lapha kwi-general mangaphazami njengamanje amathikithi asethengiwe impela angaphephe kwezinkulungwane ezi5 ukuze ubone ukuthi eGoli bajabule kanjani njengoba kusaseyimanje kusasele 2 months ukuthi umcimbi ufike ngelafi unge-13 zika July ayi sesise 2 months se1.5 se1.5 ayisinciphi impela isiyodwa inyanga uthi impela inyanga khona isiyodwa impela kodwa kufanele ukuthi 2 months ngoba mangithi ngiyabheka ngibone ngathi yonke into yethu soyiqeda mhla ka 30 June saqeda kuthi ke kule 12 days ezobe isisele so bese sipholisha sesipolishela umhlaba wonke okay laphana kwilokuzaneni eNewtown lapha iparking ikhona
ikhona iparking. Injani yakhokhelwa noma izobe Izobe imali. izobe imali parking. Parking. Laba hamba ngama-taxi accessible indawo yabo lapho futhi kubheka ukuthi ama-taxi bazokhona ukuthola ama-taxi lapho. Yebo khona ngisho iBree lapha eZansi. Okuseduze naseBree. Seduze kwaseBree rank khona ngisho imoli ke. Isikhathi ke mhlawumbe ke kuphela komcimbi kanye nophela nini? Umcimbi amasango siwavula ngo-12. 12 emini. yes. Ngo-3 siyaqala. Okay. Ngokwendlela abantu abajabule ngayo. Yeah. Umculo okufunakala egibele stage ngo-3. Yeah. Kufunakala ebegibela ngoba iyobe igcwele inkundla. Yeah. Ngo-6 ekseni ngey-14 ngeSunday siyaphuma sihamba. Akekho uzokhala ukuthi angikhona ukuhamba mina. Akekho uzokhala ukuthi akakhonanga ukuhamba. Futhi akekho uzokhala ngokuthi ubanje inkunzi. Ngoba ezokuphepha zobe iqine ngalendlela. Kwanami ngake ngaba i-security. Asibuze badlela wemfu amaphumulo. Ezokuphepha zizobe ziqinile ngaphakathi. Silungise lo ngaphandle. Hayi ngoba confirm ngaphandle, ngifuna ukhiphe ngaphandle ngoba abantu bafike lana engeze emcimbini wakho, azohlala ngaphandle, abe nenkinga azibeze emcimbini wakho. Cha, ngaphandle into edala ngithi nangaphandle izobe iphephile. Izobe iqinile. uMetro sivumelene futhi sesayinile ukuthi kusuka nje eBank kuza endaweni yesigameko kuzobe kuphitheza bona. Kodwa nje sifuna kakhulu abantu bafowethu umuntu ube ngaphakathi yabona into enenza ngaphandle asifuni ngempela but into edala ukuthi abantu bebe ngaphandle ingoba umcimbi usuku ungekho kuleli zinga lokuthi bangene ngaphakathi lokuthi bangene kuyabanda ngaphakathi kuyabanda ngaphakathi manje lapha kwibadedele kobe kufuthumele asikho isidingo sokuthi uhlale ngaphandle no uyabona nje isebusika kodwa ngitshela ukuthi uyothi mungena ngaphakathi uzokushisa uthathe ijezi lakho ulibeke lapha ngoba kinabafowethu lapha amakhabazela Ngiyakuxoxela futhi kunabafowethu lapha amakhabazela bazobe bebekho kudala becindezeleka kodwa lapha kubadededele bangabanye babantu abazobe bededeliwe khona gearbox lapha umfoka mtshana samazi gearbox kudala nabo bebevaleleleka kodwa lapha bazobe bebekhona kahle nje ibadededele bhuti asiqashi ngokuthi umngani wami noma mhlambe wena wehlobo sami usibali angilovolile lebekile so manje ngizama ukuthi babebuza ukuthi nami lamfaka emcimbini asipheshi lapha futhi into eyenzakalayo webhodi njengoba ngitshelile ukuthi umaphumulo kahle useyisithebe isithebe umaphumulo inyama icoshwa yibo bonke abantu la ibandla so lapha kwibadedele nje sengiyisithebe khona abafowethu okuyibona abaqashako umaphumulo nje usayinisha kuphela sayinishela kulashadi osho lapho lishadi vele kuphela futhi mina ngisayine isheke kuphela okuningi cha nokuthi umaphumulo uyena obheka ukuthi umculo othile siyamdinga umculo othile siyamdinga umculo othile siyamdinga esingambizanga futhi alikho elibi akeke nenxa naye asinanxa naye futhi engabheki kabi abafowethu engisebenzisana nabo yebo naye biliyeza elalapha ithuba njengoba so kule game sokasha 40 ngonyaka ozayo liyanyuke lizonyuka yebo kanti futhi nawe oqashwe kulonyaka ungacabanga ukuthi njengoba sengiqashiwe ngizobuya ngonyaka futhi ungabuyi ngoba kahle badedele umculo uqashwa ngengoma yakhe
Kugwazwa ngengoma lapha. Kugwazwa Kuyagwazwa khona. Kuyagwazwa kodwa kugwazwa ngengoma. Nabo no siyayizwa le. Awukwazi ngokuthi ubizele mina ko chichikindiki. Hayi lutho cha. No Maphumulo mfowethu ake ngithi sizophinde sibuye. Sizobuya kodwa nje singakusho amathithi abadedela bafowethu asekhona. Yatholakala. Yayitholakala eSpa na Ticket Pro na Willinkini. Mhlawumbe makukhona abafuna ukubuza mhlawumbe ngiyabacula mhlawumbe makukhona abafuna ukubuza. Ngenzani bathindane no nethimba. Inamba ikhona inamba ba ikhona inamba. Yeah. Abangayithinda. Okay. But for inquiries, for more information, kodwa siyikhipha lapha ya kuma package. Oh ngoba angeke impela siyidedededele nje manje ngoba so suke sidedele inamba kanti khona esebecabanga ukuthi uma bazothola umaphumulo kanti umaphumulo kaniko umaphumulo akasatholakali mathathu amakhosikazi manje akufunakala ukuthi bengathinta mina yabona manje abathathu bathathu bapha kanjani manje nakho hayi cha hayi okay umhlaba ukho cha phela washo ubaba lapho umfoko kaMolo wathi wazi zazalwa FC so ngazi zalwa FC ke na mfowethu kezwa kanje bafowethu simaskani podcast ngicabanga ukuthi kuningi enizokuzwa abadedele nje from today kuyalena sinibeka isithombeni ngayo ukuthi sikuphi bakuphi kwenzakala kodwa nje ngoba sithi Maphumulo ukuthi singamngani kuze ku fair and square Maphumulo zivayise mfowethu sibonga nje ithuba lokuthi sifike lapha khuluma ngale ntomezulu mhlaka 13 uJuly kulo nyaka vale 24 iqophe